Hey, nganginakho lokho phela ukuthi nakubo bablame mina ukuthi angimnakanga, ngazi ngangizomnaka ngimenze njani. Uyayibo leyo nto. Ngeke phela umluse. Ngeke ngimluse. Up until ke azokhuluma iqiniso ke sebona ukuthi akudlalwa naye ke. Okay. Wamosha kuba wengane. Ubani ubaba wengane? My so-called husband. What? Telling you. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni nihleli noLongstar. Namhlanje vashela udadewethu uthi naye unesifiso sokuthi asheleshela kuhambo emshadweni azabona ukuthi ayigangamle ngiyabuya mina manje. Sawubona njani? Ngiyaphila sinjani? Ngiyaphila. Cela ubingelela babukeli emakhaya uzisho igama nokuthi uqhamuka kuphi. Sanibonani babukeli emakhaya, igama lami ngintombi enhle wakandala, ngiqhamuke eFosloras. Uqhamuke eFosloras. Yes. So ngoba ulana ufike ngani? Umsebenzi? Cha, angifikanga ngomsebenzi nje bangilana ngihlala eNtuzuma la ngangiganele khona. Lawa uganele khona. Yes. Okay. Ngoba kuthiwa uma ubuya emendweni so umyeni wakushiya nomuzi kwaphuma yena. Wangishiya nomuzi sisi wami kahle mina ongazange afuna ukuphuma. Wena ongafuna ukuphuma. Mina ongafuna ukuhamba. Okay. Before na ke size sikhuluma indaba zokubuyisana, awungixoxele ngaye ke ukuthi nabona naphi. Siyami. Ufuna ungiphinisele emuva ngiyakubona. Lalela ngiyakubonga ukulokhu uphephela phezulu. Usamthanda yini? Safuna ukuphindela emuva kuthiwa phela amanzi la kamakhona aphinde ame futhi bakithi. Nona lese kune train station nemolanyana kodwa kusangabhidliki. Kahle akusekhona mall, sekunomsele. Uyawazi umsele? Sekunomsele lapha yana kusahambeki. Akusahambeki? So amanzi afike agubha nje agubha umsele akusahambeki. Akusahambeki at all. Lutho songeke azabe seyimanje. Okay, so manje ke angixoxele nahlangana naphi? Sahlangana Overport. Okay. Yes, mina ngangikade ngivakashela uanti wami eOverport. Sahlangana khona ke nje kwaba ukuthi sizoba abangani. Saba ngabangani nje for a very long time. Kahle mayesho yena ukuthi wayesaba ukungishela. So what approach ngokuthi nje ucela umngani yena? Kwaqala kwaba ngathi ufuna ukuzenza ubhuti omdala, uyangiprotecta from abafana kanjani. Kahle mina ngangize ngokufunda lana. So manje wadlala indima ubhuti omdala endaweni. Wadlala indima yoba ngubhuti omdala endaweni kanti ubhuti omdala uzojika ke. Ujika nini ke walibeka wathini udaba lakhe? Walibeka phela udaba ubhuti omdala ukuthi ucela ukuthi uyangithanda kahle. Washo ukuthi uyangithanda, washo ukuthi okay nami ngiyabona ukuthi it's okay. Singayenza lento ubhuti omdala. So mhlawumbe i-date yokuqala yayikuphi? Yila kuchama ngayo uzuthatheke noma vele nawe usumthanda ubhuti omdala? I-date yethu yokuqala sasise workshop kahle. Workshop ubhuti omdala sihambe nje siyodla ice cream, yazi nawe ke ngama 90s. Late 90s actually. Yeah, sihambe sodla ice cream kanjalo kukuhle nje kwaba mnandi. So i-date yokuqala leyo. And then ezikhula ki relationship uanti wakho ayimazi because phela ngikuza uSilene wasendabeni. Yes, she knew him. Uanti wami kodwa ke though wayengamazi kangako. Ngasheshe ngahamba ke endaweni lapho Overport. And then I went back to Fosloras. Saloko sikhumana ke up until we got married. Ngeke uvesana ungigcumela ukuthi up until we got married. Ngitshele nje ukuthi yena what was the process, wa propose kanjani, kwenzakalani ngangingekho phela. Okay. It was 2003.
2003 eproposa ubhuti. Okay. Ngangivakashile mina. Wayengicelile ukuthi angisuke from Vosloorus ngize kuyena. Waset up idina kwakuhle. Lapha engqondweni yakho ikhona le ndaba ukuthi indaba enkulu. Lutho ngangacabangi lutho yazi. Ngangacabangi lutho. Yeah, waset up idina. Waset up idina sahlala kwabamnandi and then wapropose ke. And then I said yes. Yini yakwenza ukuthi yes, yini izinto uyithanda ngaye? Izinto engangizithanda ngaye Nkosi yami ukuthi umuntu obonakala neqiniso. Yena wayebonakala neqiniso nokuthi whenever I need him wayeba khona, wayeba there for me. Yes. Why supportive? Yes. Oh, he was okay. very supportive. Okay, Very so manje ke ekhaya ke usulibika lolu daba unababazali umama nobaba? Nginayo umama nobaba sengilibika ke lolu daba ngangibona kona ukuthi ngathi abezwa kahle umuntu waseThekwini. Hayi abefuna wakuphi? Umuntu waseThekwini, they were like, are you sure about this guy? Yeah, I was like, yeah, I'm sure about this guy. And then ke bangisupporta, they had to ke ngoba nami ngangingabaniki i-chance ngibabonisa ukuthi I do love this guy. Okay. And I really need this. So manje angithi umZulu. Umzulu. Wena? Mina Ulimi lakho ngiyaluza. Mina ngiyena umZulu kodwa mina ngiyimpondo ngikhulele kodwa eVosloorus. So akubanga issue leyo ekhaya ukuthi hawu uyothatha amaZulu. Uyubone nakuma-socials kuthiwa kena hawu uthatha umZulu. Obviously it was an issue. It was an issue, but ke they had to overcome kanjani lo nto because ngiyazi ukuthi abazali sometimes mabe kholelwa entweni bathi ngisho nomalobolo thina ngiswa accept. Ngazama phela ukuba understandisa ukuthi ngeke baze bangitreat kambi kanjani. And ngempela ke abangitreatanga kambi that much ke. Kodwa kona kwakukhona lokho phela. Okay. Yes. So yena ke uphuma ekhaya njani? Yena uphuma ekhaya right because umamazala wami uma wakhe umuntu onothando. Wangamkela kahle. Kwakuhle nje. Ubaba yena naye ubaba kwakuhle nje akukho engathi kona kubona ngibeka ibala elimbi kubona. Yes, everything was fine. Kwakukona kuyikona ukuthi akona ekhaya lana ngizogana vele phela ngeke kuze kufane. Angeke kuze kufane but anyway so far kwakungekho into ongaze uthi mhlambe bayangicwasa or something. No, that's good. So manje ke akhatheke sekulotsholwa nilobola kanjani? Nalobola ngesiZulu noma ngokwampondo? We had to mix ama cultures, ama cultural practices. So benza ngesingabo nathi senza ngokwethu. So nenza kanjani nje awungixoxela? Kwahlanganisa phela imindeni like any other lentoza, any other lobola. Phela thina kaZulu kuyamenyeza sikhulekile ekhaya. Yes, kuyakudlalela into ama-game endlini ukuthi ke khetha iblanket ukuthi ubani like yeah, we did all that. Oh, you do all that? Yes. Okay, so yini ehlukile kwi-culture yethu compared to yours? Ayikho into ehluke kangako kodwa thina sina lento lena ekuthiwa umphekiso like amabhaso kuthengwe izinto ama-gifts. NakaZulu yenziwe. But thina siyenzi ngamalobolo. Aniyenzi nina ngamalobolo. Like ke namhlanje siba nosuku olunye oluhlukile kuthiwa umembeso. Sibiza umembeso and then ke bafike nama-gifts. Yes, nakho lokhu kwenziwa after amalobolo. After amalobolo. Yes. So wenza konke nalokho. Ngenza konke nje oku-traditional. Vele kuyenziwa? Yes. Hayi ukuthi awurobho owangakithi. No. Cha phela ngemuva umuntu athatha umlungu athi ke umlungu niyalobola nozolobola. So manje umshado ke wawunjani wona? Nenza umshado
wesiZulu noma nenza umshado? Senza umshado wesiZulu. Okay. Senza umshado So wawunjani-ke wona? Ayi kwakumnandi Nkosi yami, yonke into nje yayihlelekile because wayeyibekile imali yokuthi kulungiselelwe everything. So ungafuna ucomplain ngalutho? Wayengafuni ngicomplain ngalutho. Kahle kahle nje ngangiyiqanda, kungekho lutho engicomplaina ngalo. Okay. I-attire yakho kwakuyini, isiZulu noma-ke nawafake ngagqoka eyasemampondweni, ngashintsha ngagqoka eyamaZulu. Okay. So manje-ke usuyichazile ukuthi-ke like iyaqala kanjani? Siqala phi inkinga ukuthi sithole sila? Hayi ke. Awulungisa izibuko. Ngathi nje 5 years down the line ngakhulelwa. Okay, siyabonga. Our firstborn child. Emva kwalokho wathola ukuthi nginama complications. Kodwa ayengekho that hectic. So kwacaca ukuthi akekho umuntu engizohlala naye ke. Akekho umuntu engizosala naye makukuthi abantu bonke baye emsebenzini. Except for uMamezala, of which uMamezala wayengena okwazi kena ukungisiza kangako isekhulile. So sa decide naye umkhwenyana ukuthi asicele umshana wami ukuthi azohlala nami. Okay, ingane kasisi wami endala. Okay. Ukuthi azohlala nami. Eneminyaka ngakena? Umshana she was 23. 23. Oh, so umuntu osamncane naye usamncane naye uzokwazi ukungisiza here and there. She was 23. Wafika ke umshana sahlala kwakuhle sakhula isisu ngateta. Okay. Umyeni wami ke umuntu ke ngizothini uplayful. Uyathanda nje ukudlala, unobubele futhi. So ngangiye ngiba notice ukuthi bayathanda ukudlala nomshana kodwa ngingabi nankinga lutho because uyingane vele. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi ke ngibona umshana engishintshela nje. Ushintsha hlobo lweni? Uyakhuluphala bamuhle manje, uyaglow umshana. Umphethe kahle phela umancane. Umphethe kahle umancane. Okay fine. Nginganaki ngibona ukuthi nami kushuthi uphatheke kahle. Nginganaki. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi hayibo, umshana siyakhulisisa, hayibo ngimhlalise phansi ke manje mshana. Kwenzakalani? Because okokuqala nje okwakungiqala umshana akaza goduke. Okay. Umshana akayena umuntu ozulayo. Uthanda ukuhlala endlini, uyathunya mhlawumbe athunya town nje to do those errands. Abuye aze ekhaya and then I was like umshana uhlanganaphi ne boyfriend yakhe? Because there's no way ukuthi umshana uyajola. Nini? What if ugenda bebhuka ko-R50? Angithi idolobha. At what time? Uyamthuma nje edolobheni kanti ithatha ama-hour yini? Okay, it doesn't, but at that time it didn't make sense to me ukuthi ayibo sizothi sihlele apha wena all of a sudden wena usukhulelwe yayibo leyo nto. Yeah, but I just ignored zonke lawo ma-thoughts lawo. And then lokhu ukukhulelwa kuqhamuka nini? Ngoba phela ngithi uhlale nani na 23. Uqhamuka nini ke lokho? The following year. The following year, so usahlala unyaka nawe then semeet. Okay. Then usemeet. Uyabo. So ngibone ke manje ukuthi umshana akafuna ukukhuluma iqiniso, ngimyeke. Ngibabikeleke ekhaya ngibachazela ukuthi kwenzeke kanje nakanje kanje. But ngibona ukuthi ngiwumuntu omumbi mina ngathi ingane angiyinakile. Kanti okusempeleni ingane izinaka yona. Usekhulile.
Uma wakhe yena uthini uma imfonela embuza? Akafuna ukukhuluma namuntu, akatsheli muntu nje. Izalwe ingane. Ekuzaleni ingane-ke mhlalisa phansi-ke manje angisamncengi-ke manje. Sengiyasho ukuthi no, kuzomele sazi ubaba wengane phela. Of course. Ngeke uvele ukhulelwe-ke kube sekuba then that's it. Ungathi akazalwa. So okwangisiza kakhulu ukuthi ngimhlalise phansi ngimtshele mina ukuthi okay, uma ungamusho ubaba wengane uyahamba la ekhaya ngoba bengasafuni ukuhamba-ke lapha kwami. Engasafuni ukuphindela kubo. Ngoba engafuni ukuphindela kubo yini usaba uma wakhe noma udelela wena? Hayi-ke ukumdelela-ke bese nako kakhulu-ke. Ngixoxa ingane aphindele phela kubo. Hey, nganginakho lokho phela ukuthi nakubo ba-blame mina ukuthi angimnakanga, ngazi ngangizomnaka ngimenze njani. Uyayibo leyo nto. Ngeke phela umluse. Ngeke ngimluse. Up until-ke azokhuluma iqiniso-ke. Sebona ukuthi akudlalwa naye-ke. Okay. Wamusho kubaba wengane. Ubani ubaba wengane? My so-called husband. What? Telling you. And ukwenzeka lento, I didn't believe it. What? Ngingafanga ngalowo nyaka lo. So your so-called husband yayenzeka nini lento le? Iyenzeka kuphi futhi? Akakho-ke ofuna ukuyichaza ukuthi ayenzeka nini, kodwa mangicabanga babephuma mhlawumbe babeyenza mhlawumbe ngesikhathi ngimthuma edrobheni lo. Bahlangene labo behlanganela khona. So babekushiya boba endlini. Ngoba umyeni wami wayenebhizinisi wayerana edrobheni. So babekushiya emumva sebekhulumile ukuthi sohlangana nabo. Yes, benzeke leyo nto yabo bayenzayo. Umyeni wakho masumconfronta-ke na izizathu? Asizwakali isizathu uthi phela iyo lengane lena seduce. So yena indoda endala kangaka, uzumbiza nangobhuti omdala, yena wabona ukuthi ku-right ukuthi alale nomshana wakho. Umshana wakho wazi wamitha. So manje-ke isithini-ke iplan yakhe sethola ukuthi umithi? Wayethe phela mayesha umshana. Wayethe akangasho ukuthi uyena. Okay. Meke washo uzoyeka ukumnikeza imali. So yena wayemfida imali. Wayemfida imali yena. But manje-ke inkinga nansi ingane phela inobaba obviously akayimithizanga. Akayena uMaria. Uyethu uMaria. Uyayibo. So manje yona-ke ingane-ke wayesethi yini iplani kusemithi umhlalise kwakho seninabafazi no-2. So manje ayisithini-ke iplani yendoda yakho? Yayingenayo-ke yona iplani, yacela-ke kumina ukuthi icela ukubuza ukuthi ngenze njani. Ngithi mina into engingayenza ukuthi wena ungiphumele kwami naye lo umntwana yena uzohlala nabanye abantwana la ekhaya. Abazali bemshana bathini? Abazali bakho umshana kwaba ukungazwisisani nje kumina naye uma wakhe. Sanimtshelanga ukuthi umzukulu uzalwa? Simtshelile. Wonke umuntu wamangala phela ukuthi hawu kwenzeka kanjani-ke manje lokho. Sure. So manje masubaxoshile endlini bayaphi? Umshana wagoduka aphindele ekhaya, lo yena ngicabanga ukuthi ukubo anginandaba futhi ukuthi ukuphi, mina ngihleli kodwa kwami. Ingane le kaMshana. Ingane kaMshana ihlala nami. Ihlala nawe? Yes. So why wayithatha ihlala nawe? Ngayithatha ingane ngoba ngambona ukuthi irresponsible umshana. But-ke na hey, wow, that's so big of you. Yeah. Ukuthi umuntu wena afike athatha indoda yakho ayimithele wena uthatha ingane izohlala nawe. Hey, that was the only thing I could have done. So manje-ke na-divorce noma nahlukanisa nisakwi-separation? Sa-divorce. Na-divorce nje straight. Waphuma wabheka lena. So yena-ke manje-ke phela kuney'ngane zakhe ezikuwena. Uyazibona iy'ngane now and then.
uza lapha kwakho. Angimbuzi kodwa ukuthi usuka kuphi. Oh, so kodwa i-relationship nengane isakhona. Khona i-relationship. Okay. So wena ke seninesikhathi esinganani nidivosile? It's been 5 years now. It's been 5 years. Nengane seyikhulile. So manje ke tell me, it's been 5 years. I'm sure khona omunye usumbonile. To be honest with you, no one. Why? Nginalokho nje uthi ngizobe ngibetray ke futhi. How but-ke nabafani nje Ayi. For now nje. Abafani ngiyabona la i-ring usayifakile. Stop nonsense nje lesi. So manje ngisayifakile nje otherwise. So awucabanga ukuthi nayo nezithemba mayibona ukuthi ufakile? No, angathembi. Nothing can happen. Do you think kodwa-ke ukumvumela umuntu wesilisa-ke eduze kwakho? For now I'm not sure. You're not sure? I'm not sure. So tell me, ungathini umuntu wasekhaya right now naye yabona indlu emnyama especially. Sina siyathanda ukuthatha abashana bethu. Sithi-ke naha uzohlala nami ngenxa yokuthi mhlawumbe ngiyabona nala iphuma khona kuyabheda so izokwazi ukuthi athole namatoho ngala. So ungathini kumuntu wesifazane oshadile right now ohlala nomshana or ofuna ukuhlala nomshana? What I can say is kumele ube careful ukuthi uba omsondezayo kahle kahle eduze kwakho. Let alone umuntu omvulela indlu yakho. Uyayibona leyo nto uthi wena wenza ubuntu. As much as umshana was there to help me. Naye ukuba la kumina kwakuzomsiza. Because wayezobheka amanye amathuba omsebenzi ehlala la kumina. Uyayibona leyo nto. Ngingathi kumuntu osekhaya ungasithembi isihlobo sakho. Don't ever trust anyone for that matter. Anyone. No matter how close you are naye lowo muntu. But umuntu ungamthembi. Cabanga awusho ukuthi-ke na umngani or umakhelwane uthi ihlobo. Ngiyakubona lokho komngani nomakhelwane because labo bantu akubona abantu ongazi bazise bazohlala nawe. But isihlobo, family, i-family member uyithatha uzohlalisa kwakho, do not ever do that. Ever. So manje you saying ukuthi-ke na if awumlethanga umshana ngabe umshado wakho usamile? Ngicabanga kanjalo kodwa nakho naye lo as much as umyeni wami ekhala ngomshana. Kodwa naye wazibonakalisa ukuthi akayona indoda ene backbone. Makuwukuthi uyamsedusa yena uvumeleni. Uyayibona leyo nto because it's not like wamforce. Nanokuthi makwenzekileke wenzekelwa isimo esifana nesami. Don't blame yourself. Uthi mhlambe I should have done this. Maybe uyenza lento ngoba mina nginjena or I'm less of a woman or nto uyayibona yonke lonto. But wakwaba nayo leyo moment ke wena ke? Leyo moment yake yangifikela but then ngabuye ngahlala phansi ngazibuka ngathi mina no, I didn't do anything wrong mina. I didn't do anything wrong ngempela. Lapho ngiyakubona umuhle and you thinking ukuthi ke na yini engenze wrong? Uyayibona leyo nto. But no, I shouldn't beat up myself ngibe ngithi mina khona lokho engakwenzile khona lokho kufanele ngakwenzi kanjani. No, that's true. Umuntu nje ongalungile iyona indoda le esejusekayo nentombi le ebona ukuthi yona ayingafuna abafana. Ayifune la endlini umalume. Lokho nje kukodwa wokuthi wena ufunana nabantu abashadile uyingane. Kona nje kukodwa kukhombisa ukuthi uyisishimane ushela la endlini wena. How? Like uyisishimane bapha. Wayephuma ingane bentombi yakwabo. Like seriously? Ubushimane bonke lo. But umshana masukhuluma naye at the end of the day usawuma wakhe.
Mawukhuluma naye uthi imshana yini yakulutha. Mina ngimnakile umshana nginandaba naye. We don't have any relationship. Buka sekubreak-eka nefamily. So manje kuma-events, manenza ama-events uyayaze noma... Yes, uyayabe khona and uyena oba namahloni mina nginandaba. Imagine, ethathela umamncane wakhe. Uyabo? Yo, hayi shame. And futhi lezi ingane manje ayisanendaba. Shuthi wayibuka ukuthi yena why fanele kube yena onakho konke lokho. Yeah, the thing is umshana wayengibuka hale wayejayela ukusho vele athi hey uyakunaka ke kodwa umalume and uyakuthanda nje umbone ba uenvious. What? Yes. And imasho lawo mazwi wena wawuzizwa kanjani? Mina phela ngangibona ukuthi uyangijabulela mhlambe or something because wayenakho nje ukuhlezi encoma the way esithandana ngayo nomalume. Shuthi incomo kahle ezinye seyihamba nogcopho phakathi. Exactly. Like you thinking I should have known. Yeah. But ke kuthiwa ke nathina sama gut feeling. Ongenayo ni gut feeling wena into engaqiki ukuthi ke usabathe uyambuka umshana. Lutho. Really? Lutho. Ngangacabangi nje ukuthi ngase ngenze into enjani. Yo. Hayi, no siyabonga kakhulu ukuthi usheshe lesi story sakho. I'm sure ukhona nomuntu osifazana osilalele osho ukuthi hayibo if akwazi naye ukuphuma nami ngingakwazi ukuphuma kule nyakanyaka because yazi indonga zifihlile. Indonga zifihlile and abantu bayasaba ukuphuma. Kanti kuyahlaleka uphumile nje. Inkinga abantu bazothini? What? Yayazi leyo syndrome. Abantu bazothini? Yabo leyo nto leyo into futhi efanele abantu bazifundise ukuthini ukuphuma kuyona. Uma kulowo mqondo abantu bazothini wena uthini? Wena masuzibuka wena usuzibuza ukuthi uhlaleleni. Mangaka amabhokisi akhishwa ngenxa yalokho. Uthi uhlaleleni ke wena ke. Ubayeka abantu ukuthi bazothini. Yo. Hayi, nezwe lebabukele emakhaya ukuthi usiswathi nje ngiyaphuma kumuntu ngibheka mina. Bathwazwa ingozi umshana. Umshana ubona ukuthi ke nakadlela uma wakhe. Yo, hayi le ibanzima kakhulu ke. Bathi akusenani ngoba yena happy, right, nezingane right, umndeni uyaqhubeka. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kwisiqephu sesingabuyelana emendweni. Please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa lapho easy bet uBlack 50 zama inhlanhla yakho 2025 kuthiwa uza nenhlanhla. Ngiyabonga kakhulu. Is the Black Life TV.